Namhlanje ingoma esingena ngayo Spirit of Praise ikhuluma about our God Jesus ukuthi uyilanga ungukukhanya. Nothing can separate us from his love, from his power. So nje namhlanje ngizokhuluma about such things. Isihloko sami sithi umhlaba uNkulunkulu awufunayo mawufunda iBhayibheli ngokweBhayibheli. The world God wants through the lens of the Bible, because when you read the Bible, I think it's the only thing that God left physically for everyone, so that we can have engabe noma a view, a picture ukuthi uNkulunkulu befisa kahle kahle umuntu abe njani, uNkulunkulu befisa emhlabeni kube njani. And iBhayibheli alisitshela ukuthi kuzoba mnandi, even noma uJesu ekhuluma ethandaza akathandazeli ukuthi uyasho ukuthi angithandazeli ukuthi ubasuse emhlabeni ususe inkinga, but ngithandazela ukuthi babe namandla. So uNkulunkulu umhlaba nawo akusumhlaba mhlambe noma outside challenges or outside engabe noma problems are part of life, but into ekhona ukuthi there is always engabe noma a plan of God. Icebo likaNkulunkulu ilona elihlezi liphumelela no matter kwenzakalani, no matter kunzima kanjani. Hence eBhayibhelini kugcwele inito eyiningi, abantu abadlule inkingeni, abanye bathola abantwana, abanye babengenakho ukudla, abanye bethi siyadla siyafa, abanye lalingani izulu, abanye babefuna ukubulawa. Ziningi izitori ezikhona which are evidence of the power of God, ukuthi where God wants us, how God wants abantu bakhe ukuthi baphile noma baface izimo, baface ama-challenge. Abantu abanye bafakwa emlilweni, abanye abantu bafakwa ngabe noma kumabhubesi, kodwa with the power of God, all these people were conquerors. They were able to come out of any situation. Abanye babenganabo abantwana until baze babe badala, bengasabelieve nokuthi bazobathola abantwana. Ekugcineni uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu. So nje into engizama namhlanje, the picture that I'm trying to paint ukuthini umhlaba uNkulunkulu awufisayo, umhlaba uNkulunkulu, the mindset uNkulunkulu anayo throughout engabe noma abantu bakhe, indlela afisa babone ngayo umhlaba, indlela uNkulunkulu enze ngayo engabe noma the challenges. uNkulunkulu mele sazi ukuthi akahluleki. uNkulunkulu his conqueror in every situation. Normally I'm exposed to chess, so kunabantu ekuthiwa ama-grandmaster laphana ku-chess. Lowo muntu loyo wina igame ingakaqali. Lowo muntu lo makuthiwa nje grandmaster, esithi uyi-one grandmaster, everyone knows ukuthi this person is going to win. Currently ulona uChelsea yena emhlabeni, kuyazi ukuthi uma ekhona i-title yakhe, no matter uzodlala nobani, no matter ungadlala siphi style, kodwa ekugcineni we have that engabe noma history, it's proven ukuthi ni grandmaster is going, though sometimes bengawini, but they are always favorable to win. But ke uNkulunkulu is always winning. So abayazi chess, they will know ukuthi i-rank ye-grandmaster umuntu akasi umuntu okuthiwa hayi ngiyenzeka, they are always sure ukuthi they will win, even if noma you can take their queen in the beginning of the game, but because of understanding a game. And life, it's like chess. Life, sometimes it needs you to fight, it needs you to think, it needs you to plan, it needs you analysis of engabe noma strategies ukuthi how if
ngikhuleke kanjena, what can I do? So nje the world which God wants through the lens of the Bible. Asimethembeni, asibone njengaye, sithi masilifunda iBhayibheli liphile kithi silikholwe, siphile njengokusho kwezwi lakhe, sikholwe akushilo, then we will conquer, then we will come victorious. Ivesi nje ngizoqala ngalo, uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, uyafundisa mayesaqala intshumayelo zakhe. uMatthew 6 uverse 23 uthi, kepha uma iso lakho lilibi uza kuba mnyama umzimba wakho wonke. Ngakho uma ukukhanya okukuwe kungubumnyama, ubumnyama bukhulu kangakanani na? So la uJesu uzama uku-address indaba yokuthini, as long as kunabantu abathi mabebuka umhlaba bawubone kukubi konke, automatically kuzoba kubi konke. It relies on how you picture the world. There are people ababeseyimene ezinzima, but they didn't picture the world, the end of the world. They still had hope. Baba nakukholwa ukuthi even in this situation sizophumelela. Noma kumnyama, noma kunzima, we will still. The issue in many instances ukuthini ubona kanjani. Mawubona ukuthi vele usuhlulekile psychologically, kungaka engabe noma ngoba every situation, wonke umuntu, akekho umuntu odlule situation engakazi idlule umuntu. Emhlabeni nje sonke we are tested with one situation. It vast ke, it differs ukuthi wena which side are you tested on. Kodwa everyone around the world bakhona abantu, even mhlambe more than 1 million ababhekane at the same time, same year, same day, ababhekane nesituation okuyo. So into ezonenza ukuthi nihluke, mhlambe for instance bonke abantu bayagula, let's say bonke bane cancer, ezokwenza ukuthi abanye bahlule bakhona uNkulunkulu ukubasiza babe healed permanent. Indlela ababuke ngayo i-situation, indlela ababuke ngayo ini the engabe noma isifo abakuso, babona uNkulunkulu esehlulekile noma bambone esenjani esengakhona ukubasiza. So immediately you see what you see, that's what you become. uJesu futhi uyakhuluma lana thini, from the abundance of the heart the mouth speak. Usho ukuthi lokho umuntu ukhuluma whatever uyikhuluma isuka kuphi enhlizweni. Ayikho into oyikhuluma engasuka enhlizweni. Umuntu asikhona ukubona inhliziyo yakho siyibona ngani ngezinto oyikhulumayo. So nje ke wonke umuntu simbona ngani ngezinto ayikho. Mawukhuluma ukuphila, then you will live. Mawukhuluma ukufa uzakufa. Khona amadoda amathathu ayofakwa emlilweni, athi hayi thina uNkulunkulu uza kusisiza. They knew ukuthi uNkulunkulu even in this situation babe nani nelens, babe indlela babebuke ngayo, babebuke ngani ngendlela yokukholwa ukuthi uNkulunkulu nalesi simo lesi usengangenelela. But noma ke ngasizanga kodwa ke kwasiwa. Abazange bashintshe indlela uNkulunkulu ayiyo, isimo babebhekane naso sibenzanga ukuthi bashintshe. So ke nathi sizotestwa in every situation, everyone. Njoba nje ngikhuluma kakhulu ngeinkabi, that is your test, that is not the end. Yebo usuphakathi, akekho umuntu okuhlulelayo ukuthi unjani nathi sinezono zethu. Into ezokusiza ukuthi sewuphakathi ke ubuka kanjani impilo, umbuka kanjani uNkulunkulu, do you see ukuthi uzokusiza noma ubona ukuthi ngeke azakhona ukukusiza. So kukuwe, but wonke umuntu, khona uAbraham thiwa kayonikela ngani ngomntana wakhe. Into ayibona uAbraham akazange athi uNkulunkulu confuse, uNkulunkulu lento ayishoyo ayikho. Wamthatha umntwana wathi hayi uNkulunkulu uzoyibonela. Mabembuza ukuthi uphi umnikelo, uphi umnikelo, naye siyayibona inkuni, naye siyabona engabe noma ilokhu njani yonke into ukuthi hayi lo muntu uyonikela kuzobaswa.
kodwa into esingayiboni imvu wayingekho wathi uNkulunkulu uzoyibonela. Uyambona lo muntu ukuthini even esesimeni sonke ebesingazama mhlambe noma ukulwisana naso, yena wayebona uNkulunkulu, yena still had hope, yena still wayebona ukuthi even in this situation this can change. So nathi kumele sibe na that mind. Lo mqondo wawukubo la amadodana amathathu, lo mqondo wawuku Abraham, nathi kumele sibe nawo. And masinawo lo mqondo, uNkulunkulu ufuna wonke umuntu abe nalo mqondo lo wokuthini uNkulunkulu is above everything. So ke ake uyibuze nawe, okubonayo yikhona ozokuba yikho kusasa. Okubonayo ubonani? Ubona uNkulunkulu emkhulu noma umbona emncane? Okukhulumayo ukhulumani, positive noma negative? Ukhuluma ukuthini mina ngizosinda noma ukhuluma ukuthi mina vele sekuphelile ngami? So impi enkulu ikuphi semqondweni? Ngizama manje to help you ukuthi no matter in which situation God can turn the table. uNkulunkulu ugadile umhlaba, uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe, uNkulunkulu uthando lwakhe bathini alinamkhawulo. Why? Ngobani? Kuyo yonke into eyenzakalayo uNkulunkulu uthando lwakhe has proven ukuthi it can move the mountain no matter what situation you facing. Second Chronicles iyasifundisa ukuthi uNkulunkulu uwongamela umhlaba ngokuba amehlo kaJehova aqalaza emhlabeni wonke ukuba abe namandla kwabanhliziyo yabo iphelele kuyo. Ngokuba amehlo kaJehova aqalaza emhlabeni wonke ukuba abe namandla kwabanhliziyo. So uNkulunkulu ubhekile umhlaba, akozela kalala 24/7. Into ayibhekile nje ukuthi abantu bakhe babe namandla, abantu bakhe bangahluleki ezimeni zonke. Ayikho uNkulunkulu into angayibona, ayikho uNkulunkulu into ezokwenzenjani emthatha ngani ngesurprise. uIsaiah chapter 53 verse 1, ngubani owakholwa ngesikuzwile? Ingalo kaJehova yambulelwe bani na? So uIsaiah lana ubuza ukutheni, ubani owakholwa ngesikuzwile? Sewuzwile zonke izinto abayikhulumayo ngoNkulunkulu. Sometimes the issue now it's about you ukuthi uyayikholwa yini ingalo bese yakutshela ke ukuthi ingalo kaNkulunkulu yembulelwe bonke abantu. Ingalo kaNkulunkulu ingasiza wonke umuntu. Ila izokutshela khona u53 ukuthi ngemvimbo kaNkulunkulu kaJesu we healed. Into yayingakenzeki kodwa uIsaiah wenze njani? Wayikhuluma. And enye into kumele sifocus kuyo, kumele sazi ukuthi uNkulunkulu uyawuthanda umhlaba. uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe bonke emhlabeni. And masingafocus kakhulu lapho ukuthi uNkulunkulu indlela abuka ngayo umhlaba, ubuka ngothando, ubuka ngani? Ngokuthanda wonke umuntu ophila kuwo. Izihlabelelo ngicabanga ngikhuluma ngothando likaNkulunkulu ana ngathi sonke. Amanzi amaningi awana kulicima uthando. Amanzi amaningi awanakho ukulicima inthando. Nemifula ayinakulumenzisa umuntu. Uma umuntu ebeyakunika yonke impahla yakhe ngothando, nokho ubeyakwaliwa nokwaliwa. So nje lana ba compare in situation nothando ukuthi ayikho into engalinganiswa nothando, ayikho into engafaniswa nothando. Esingathi masi compare sithi le it's above the love. So lolu thando leli uNkulunkulu analo ngami, analo ngawe, ayikho into engalinganiswa nothando lolo. So asikholweni lokho, asikwazini futhi kube seyinhlizweni zathu sikubelieve ukuthi uthando lukaNkulunkulu ludlula yonke into, lungaphezulu kwazo zonke izimo, lungaphezulu kwabo bonke ubuhlungu, lungaphezulu kwayo yonke iexperience
esesibhekane nayo. No matter how difficult it is, but uthando lukaNkulunkulu iBhayibheli lithini lo above everything. So nje namhlanje yilokho engikuzele ukuzokhuthaza abantu ukuthini ake sibukeni umhlaba ngani ngamehlo kaNkulunkulu. Awethu vele sizohluleka, awethu vele singeke sinqobe masebenzisa amehlo ethu. Thina amehlo ethu limited, asikhona izinto esingayiboni. Ama-angels around us and sometimes asiwaboni. Icebo likaNkulunkulu, mhlawumbe uNkulunkulu wadesign ukuthi vele uzohamba kanjeni. uNkulunkulu mawubheka isimo sika Lazarus athi hayi uloyo ulela kafanga kanjani, athi useyanuka ahamba yomfu. So uyabona ukuthi uNkulunkulu wayinelinye icebo, wayinelinye ucebo. Amanzi amaningi awakunalicima. Uthando yilona olukhulu oludlula yonke into. Uma umzali eyithanda ingane zakhe angangena ngisho emlilweni, angenza noma yini to provide. uNkulunkulu ke thiwa the Lord is our shepherd. Ma ungabheka nje iBhayibheli eqaleni, maye uNkulunkulu ethi ekhanda umuntu thiwa njalo ingabe noma afternoon wayeza azobona umuntu azohlala naye axoxe. Yini uthando ayinalo ngomuntu. Iplan kaNkulunkulu ukuthini every time naye uyadinga ahlale nomuntu axoxe naye. And the people asebehambile na uNkulunkulu bazokutshela ukuthi uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu ungibonisile ukuthi lento izokwenza, and automatically yenzeka. Ngoba even yabona if you accept uJesu ebe inkosi noNkulunkulu wakho, ubuyela back to where ulona uAdam askipha khona. Lawo ma privilege lawo okuba ne relationship, uhlale engadini kaNkulunkulu. uNkulunkulu futhi umuntu wamnika ingadi, akazanga wayitshala yena. Umuntu nje kwakumele maintain ingadi. Nathi that's what those are the privilege uNkulunkulu uthanda nalo. uNkulunkulu wathi mayimenza umuntu wathi akabuse wonke umhlaba, wadlulisa izilwane wathi akayini. Uyabona uNkulunkulu more than anything uthando umuntu uyinto ebalekile kakhulu kuNkulunkulu. But ke isono sangena sasibuyisa sasisusa kuNkulunkulu. Singabuyela ngoJesu, sibuyele kuleyo fellowship leyo, simazi uthando lwakhe, sizokhona ukujabula ngezikhathi zonke. Why? Ngobani? Siyalwazi uthando likaNkulunkulu, siyawazi ini amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu usethembile, wasitshalela ingadi. Masibuyela kuJesu, sibuyela kuyo. Whatever privilege esayiluza, we get it back. Sometimes it looks impossible, but it's possible. Zonke izinto ziyenzeka. And ubheka uNkulunkulu makufundwa ini istory sika Noah. Laphana uNkulunkulu wabona umhlaba usumubi, wabona umhlaba usucorrupt. Wathi uNkulunkulu kanjani abantu bami engibathanda kangaka? Wathi uNkulunkulu, let me make a plan, let me start again. Ake ngiqale phansi umhlaba, washiya abantu abawu-8. Why? I-reason kwakupreserve ini abantu. Namanje the reason uNkulunkulu anayo mawufunda ubani ulokhu njana uGenesis chapter 6 from verse 5 to 7. Uyathola lapha ukuthi uverse 6 uthi wayezisola uJehova ukuthi wayebenzeleni abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. Into eyamenza azozafa ayilona kube khona ikhukhula zibulala abantu, uthando likaNkulunkulu. Hayi ukuthi obana kwayibazonda, wayezama ukubonakalisa ukuthi laba angifuni abantu bahlale esonweni, ngifuna abantu bahlezi bephila kanjeni. Sometimes thina ke siyasithanda isono, siyabuthanda ububi. Automatically wathi uNkulunkulu, let me restart again. Not ukuthi wayizonda, but wayibona uthando lwakho ukuthi ngiyabathanda labantu laba. Wawubhubhisa umhlaba oqala kamusha. Unfortunately ngeke siyaqhubeka, asifuni ukulandela ini ifundiso ikaNoah ukuthi uNoah wamethemba uNkulunkulu. Akasibonanga ilona isichotho uNoah, kodwa wakholwa uNkulunkulu ukuthi isiyeza, and wamtshela uNkulunkulu ukuthi khanda umkhumbi uzongena phakathi, and wawukhanda wangena phakathi. Nathi umkhumbi usukhona uJesu. So ke nje into engizama ukukhuluma ngayo kakhulu manje ukuthi uthando likaNkulunkulu
ziningabe izinto adlulise kuzo uNkulunkulu, ziningabe izinto eBhayibhelini obonayo ukuthi uthando likaNkulunkulu lu-too much. Mawubheka isizwe saka-Israyeli eBhayibhelini, izimo ebesibhekane nazo, kodwa uthando likaNkulunkulu, ngoba thiwani, uthando lunqoba zonke izinto. Ayikho into emelana nothando. Noma unganika into zakho zonke uthi hayi ngifuna uthando, malungekho lokho. Manguba ngiyayithanda lento ngiyayithanda. So asibuyeleni kulelo thando likaNkulunkulu. Umhlaba uNkulunkulu anawo engqondweni yakhe. Masifunda iBhayibheli siyabona ukuthi uNkulunkulu uyawuthanda umhlaba, uyabathanda abantu bakhe more than anything. Makuzokhanda umuntu kwathiwa kuhlalwe phansi, ubuthathu bezulu bahlala phansi bahlela, kwathiwa kumele afane nathi sifuze uNkulunkulu. Uthando lonke lo kubantwana bakwa-Israyeli wavula ulwandle lwavuleka phakathi nendawo abantwana bahamba phakathi. Kwathi lapho sebelambile wabanika imana. Uthando lolu uNkulunkulu analo, uthando lolu uNkulunkulu alibonakalisayo ebantwini bakhe. Wathi abantwana baka-Israyeli sebenjani bengakhona ukuthola amanzi, wathi akushaywe itshe aphuma amanzi etsheni. Into engeke yenzeke, kodwa what is impossible, it's possible uNkulunkulu. Kwathi abantwana baka-Israyeli sebonile ulona uMoses wahamba ucela uNkulunkulu umusa, wathi khanda inyoka, ozoyibuka leyo nyoka leyo uzosinda. Nangempela wayakha uMoses inyoka yethusi, wonke abayibuka basinda. Yini uthando lika, noma ngathiwa sesimone kangakanani uNkulunkulu, kodwa uthando lwakhe liyamehlula. Wenze njani? Wasinika imithetho eyishumi. Wayezama ukwenze njani? Ukubonisa abantu indlela ukuthi ungaphili kanje, ungenzi lokho, ungathathi lona umfazi kamakhelwane, ungatshontsheli umakhelwane, siphilisane kahle. Why? Yini? Kwakuse uthando lonke lo. Wenze njani? Wathi mabefika wabanika abaprofeti, wayezama ukubaguide abantu ababezohlezi bevala le gap le yenzeka ulokhu Adamu. Ngobani? Wayekhona ukuhlala noNkulunkulu akhulume naye, but mayephuma ensimini kwamele kube khona indlela uNkulunkulu azokhuluma ngayo ngabantu. Waletha abaprofeti. Kwakuuthando, uthando lolu uNkulunkulu ayidlulise ebantwini bakhe. Waqhubeka futhi lapho banika inamajaji abehluleli ababezobahlulela, babehamba noNkulunkulu bonke labo bantu labo. Uthando likaNkulunkulu. So asingalingabazini uthando likaNkulunkulu, asilwethembeni, asibe sho ngalo. Once abasho ngalo, izintaba zizomuva, yonke into esibhekane nayo izomuva. uNkulunkulu mawufunda uyathola lapho ukuthi uNkulunkulu wayengahlelanga isizwe saka-Israyeli ukuthi sibe nenkosi. Mayekhuluma nolona no Samuel uthi hayi, njoba befuna inkosi bashiya mina, babalekela mina, wena bayeke kusho ukuthi yimi abangidivorce. Uyambona ukuthi uNkulunkulu wayengafuni ngabantu akafuni ngathi. Mawufunda lona uFirst Samuel chapter 8 uverse 6 to 7, uverse 7 uthini? uJehova wathi kuSamuel, lalela izwi labantu kukho konke abakushoyo kuwe, ngokuba akusuwe abakulahlileyo, kepha balahle mina, ukuze ngingabi inkosi phezu kwabo. So abantu mabefuna inkosi njengabanye abantu, uthi uNkulunkulu balahla yini. Kusho ukuthi kahle uNkulunkulu indlela ayeplane ngayo ukuthi uzoyigadela yena abantu bakwa abathandayo ababizwa ngegama lakhe, okwakuyisizwe sika-Israyeli. And once you believe in God, you are part of those people. Asimethembeni uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu sikhonzile. Khona la uHezekiya uyakhuluma ngothando likaNkulunkulu. Uyakhuluma ngani? uNkulunkulu indlela abuka ngayo umhlaba. uNkulunkulu akajabuli makufa isoni. Yabona nje mina mangathiwa mina nje makuthiwa nasi isoni isifile, ngiyajabula ngithi ya ngcono, kodwa uNkulunkulu ngenxa yothando lwakhe nangendlela yobubele ebakha nabo akajabuli makwenzeka lokho. Mawufundwe uHezekiya 33 verse 11, yisho kubo uthi kuphila kwami, isho inkosi uJehova, angithokozi ngokufa komubi,
kuphela ngokubuya komubi endleleni yakhe aze aphile. Buyani ezindleleni zenu ezimbi, niyakufelani ninandlu kaIsrayeli. So la uNkulunkulu uthini? Abantu bakhe akathandi mabefela kuphi ezonweni zabo. uJehova angithokozi ngokufa komubi. Thina abanye singathokoza umuntu omubi mayefa, khona igebengu ejonshayo. uNkulunkulu akathokozi masifa. Into ethokozisa uNkulunkulu ukuthi abantu abenza okubi babuyele kuyena. Into ethokozisa uNkulunkulu ukuthi mawenza okubi ugcina ushintsha indlela zakho wenze okuhle. Yilokho into ethokozisa. Uyambona ukuthi uNkulunkulu mawufunda iBhayibheli uyayibona lento ukuthi uNkulunkulu unecebo elihle ngathi. Unecebo wayehlelile ukuthi noma abantu bangenzani but ngiyathanda. Mawufunda lapha nathwani buyani ezindleleni zenu ezimbi, niyakufelani ninandlu yakwaIsrayeli. Futhi uNkulunkulu usayibuza namanje, why abantu befuna ukwenza izinto ezimbi? Why abantu befuna ukwenza ukufela ezonweni? Why abantu? uNkulunkulu kahle nje yena according to icebo likaNkulunkulu. Mawufunda iBhayibheli uyabona uNkulunkulu wazi ukuthi uSathane uzofika emhlabeni adestroy yonke into, kodwa naye uzolenza iplan ukuthi abantu babuyisane naye. But thina sifuna ukuvumela lokho. Mawubheka nje icebo likaNkulunkulu uJesu, uHebrew chapter 1 verse 1 and 2, ekugcineni kwalemihla ukhulume kithina ngendodana ayimise kuba ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Ekugcineni uNkulunkulu verse 1 uthi uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi, but ekugcineni ukhuluma ngoJesu. And uJesu sikhomba kuye uthi uyindlela, bonke abahamba kuyena bazombona ubaba, bonke ababona ubaba ababone yena bambonile ubaba. And ngeke simbalekele uJohn 3:16 ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, ngokuba uNkulunkulu leyo it will be the foundation. Ngicabanga nje ukuthi kuyothiwa ngake ngalalela umpungo sethi kuyodlala iTV, ngiyacabanga lelo verse wonke umuntu kuyomela aphendule ngalo ukuthi mina uNkulunkulu sengiwuthandile umhlaba nganika ubani uJesu, nali verse nganika lona. Wonke abantu babehamba belishumayela ukuthi uNkulunkulu uthandile umhlaba ukuthi yilowo nalowo okholwa uyona angabhubhi abe nokuphila phakathi. Wena ke wenzani? And wonke umuntu wenze njani uyokuyiphendulela. uJohn 1 uverse 29, kodwa ungayiqala ko14 to 18. Ngithanda uverse 29. Ngangomuso wabona uJesu eza kuye wathi, bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono. Nguye ebengisho ngaye futhi ngithi emva kwami kuza umuntu owavela ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami. Nami bengingamazi, kodwa ukuze abonakaliswe kuIsrayeli ngalokho ngizile ngibhaphathisa ngani ngamanzi. uJohn la ukhuluma ngoJesu. Mayembona uJesu uthini? Nali iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono. uNkulunkulu uJesu uzele ukuzosusa ini izono, uzele ukuzosiza abantu bakhe. Njengoba esho uJohn 3:16. Nobani uJohn naye umbhaphathisi mayembona uJesu uthi nangu lo othunyiwe ukuthini uzele khona lokho ukuzosiza abantu. So nawe ke yamkela uJesu uyikho konke. Even na Colossians chapter 1 uverse 15 wakhona uthini? Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke, ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa, ngokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nakuba kuyizikhulu, nakuba kuyiphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. So lana kuColossians bathini nje ukuthi uJesu uyifoundation yayo yonke into, ukuphatha yonke into
isesandleni sakhe. Mawungafunda lokhu njana uIsaiah chapter, I think chapter 9 verse 6, athi umntwana uzelwe, indodana siphiwe, iyophatha wonke inimbuso yomhlaba isezandleni zakhe. So wena mawumphika, yazi ukuthini uphika ini icebo likaNkulunkulu, the final plan likaNkulunkulu esenze yonke into, esehlele kahle umhlaba wonke, esazi ukuthi isitha sesikhona, wenza icebo wathini, ngizokwenza umuntu wami, and lowo muntu wami kuzoba ubani? uJesu. Uverse 18 uthini? Yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla, engikuqala izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngowokuqala izintweni zonke. So asimethembeni uJesu bafowethu, and masimethemba uza kusinqobela zonke izinto, uza kusinqobela konke esikudingayo. So ke uNkulunkulu umhlaba anawo, uNkulunkulu umhlaba awuhlelile. Ngani masibheka ngokweBhayibheli, yiwo wona lo umhlaba wani wokuthini, singaphezulu kwani kwabanqobi. uJesu mayekhuluma ngathi thina engabe sesamukelile ini lesi simemo sasezulwini, sesimamukele uNkulunkulu, uthini? uMatthew chapter 5 verse 14 to 16, nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ungesitheke. So lapho uba yini? The light of the world. Wonke umuntu okubonayo ubusukhanya. Nomuntu kasokheli isibane asibeke ngaphansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siya kubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabo. So once wathatha uJesu uzoba isibani sezwe. Once wathatha uJesu uzoba yini? The salt of the earth. Uzoba usawoti womhlaba. So konke lokho kwenzakalani mawamukela ini? Isimemo sikaNkulunkulu. Mawamukela ini? Icebo likaNkulunkulu. And lelo cebo silithola kuphi eBhayibhelini? Lawo mandla siwathola kuphi? Ngokulalela ini? Izwi likaNkulunkulu. So ke ngithini mina? Asimethembeni uNkulunkulu, asilethembeni leli cebo. And emhlabeni yonke izinto sezenzekile. Izinto yabona like psychology, they are found i-foundation yakhona, engabe i-counseling, laba benza i-counseling, i-foundation yakhona, they always point you to God. Abantu abazama ukulungisa umuntu, they will always point ukuthi uNkulunkulu, bakufundele nezitori zakhona, bayokutshela ukuthi abakholwa, kodwa izitori zakhona bayayifunda, bakutshele ngazo ukuthi yazi kuthiwa endulo kwake kwenzeka 1 2 3. Awucabanga ukuthi wena kusengenzeka ukuthi lento leni isengandlula mawungenza kanje kanje kanje. As long as you have hope, you will overcome, and the hope it's in the cross. The hope is Jesus. uIsaiah uyena umprofeti okhulume kakhulu ngoJesu, uyena umprofeti osibonise ini amandla kaNkulunkulu ukuthini. Noma kwakubheda kunjalo, kodwa uyena owakhuluma kakhulu ngoJesu, wazama ukubatshengisa abantu ukuthi ukhona uMesiya, ukhona umhlenguzayo, uNkulunkulu usenalo icebo noma kusenyama kunjena, but at the end of the day God has a plan, and that plan is Jesus. That plan uNkulunkulu analo, it will easy everything. Liyokususa bonke lobumnyama esibubonayo. Ubani ulokhunjana uIsaiah mayikhuluma ngoJesu uthini? Bheka mina nabantwana, uIsaiah 8:18, nabantwana uJehova anginike bona siyizi. No, ulona uIsaiah 11 chapter 1 uthini? Kuyakuvela ihlumela esiqiwini sikaJese, kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. Lapho wayekhuluma ngobani? ngoJesu, ukuthini? Likhona ihlumela elizovela, likhona ini? Someone who will come kuphi? In the house of Jesse, and that person ubani? uJesu. Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe, umoya wokuhlakanipha nokuqonda
umoya wamasu nowamandla, umoya wokwazi nowokumesaba ini uJehova. So lowo moya loyo utholakala kuphi? Kuye uJesu. Lowo moya loyo utholakala kuphi? Kuye uNkulunkulu. So asimethembeni. Uverse 4 uthini? Kepha uyakwahlulela abampofu ngokulunga, anqume ngokufaneleyo abathobileyo bomhlaba, awushaye umhlaba ngentonga yomlomo wakhe, abulale ababi ngokuphefumula kwezindebe zakhe. Yabona mawubheka laphana kuthiwani engabe noma uyakwehlulela ini abampofu ngokulunga. Lo mfazi lona babemthathe bethi uyaphinga, bethi kumele simkhande ngamatshe. uJesu wakwazi ukumehlulela, wakwazi ukumsave. Nathi angakwazi uJesu ukusisiza, nathi angakwazi ukwenza njani ukusinqobela. And he's still coming. Uyeza. iBhayibheli liyasitshela ukuthini? There is time uyeza uzolanda ini abantu bakhe. So ngithi mina ke asimethembeni. And mawubheka ulokhunjana yena uIsaiah 11 uverse 6 wakhona, uvela ubona ukuthini? This is a mystery. uNkulunkulu lento ayikhulumayo sometimes ngeke uzuyikholwa. Thiwa impisi iyakuhlala newundlu, ingwe ibuthise ndawonye nezinyane lembuzi. Angeke kwenzeke ukuthini ingwe ingahlala nani nezinyane lembuzi. But lesi sikhathi lesi sikaNkulunkulu, uNkulunkulu mawusukwazi ukwenza njani? Umthathile wamamukela, kuyenzeka. Ibhubesi thiwe egcineni liyohlala nani nogwaja, lingamenzi lutho nogwaja. Ngoba lapho kuyobe sekubusa ini? Isikhathi sikaNkulunkulu. uNkulunkulu nayo that mindset. uNkulunkulu nalo lelo cebo lelo ukuthi ekugcineni abantu bami, this is what I want to see, this is what I have planned for them, and kuzokwenzeka and kuyenzeka. That's why ubani ulokhunjana amahubo 23 zokutshela udeka itafula phambi kwezitha zami. Not ukuthi izitha zizobaleka noma uzoyibulala. Sometimes phambi kwazo uyakhona ukuphila, wazi ukuthi laba abantu abangifuni, kodwa ngokwazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. uNkulunkulu umela ungakuwe, uzokwazi ukumelana nezimo. So ke asimethembeni uNkulunkulu. Uverse 7 uthi inkomo nebhere kuyakulala, amazinyane akho abuthise ndawonye, ingonyama idle utshani njengenkabi. Leso sikhathi leso kuyobe sekuphelile ubumnyama, izilwane ukuthi zidlane zodwa. And lento kahle kahle ikhuluma ngathi njengabantu ukuthi ukulwa lapho kuyobe sekuphelile. Yebo neingonyama nazo zobe sezidla utshani. Njengamanje bakhona abantu abaphila njengengonyama, kodwa labo bantu labo ngaleso sikhathi leso uNkulunkulu benecebo lokuthi bayohlalisana. And lokho kungenzeka even namanje ukuthi izitha zakho ukwazi ukuhlalisana nazo, only if uthemba ini? Icebo likaNkulunkulu. Umhlaba weBhayibheli, umhlaba iBhayibheli elisibonisa wona. Mawufunda uJames 5 from 13 to 16, kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Makakhuleke. Kukhona owenamileyo na? Makahube. So uyabona ukuthi iBhayibheli alisho ukuthi mawuhlupheka engabe noma hamba uzama ukwenza izinto ezirong, hamba uyotshona. Lithini? Makakhuleke. So kusho ukuthi wena mawuyibona ukuthi khona into ekuhluphayo ngokweBhayibheli, iBhayibheli lithi njani? Khuleka. Ojabulile menze njani? Makadumise noma makahube, abonge uNkulunkulu wakhe. Kukhona ugulayo phakathi kwenu na? Makabize amalunga ebandla amkhulekele, amgcobe ngamafutha egameni leNkosi. Uyabona ukuthi uNkulunkulu unawo wonke ama solutions.
njengoba nasembusweni wobumnyama ekhona ama solution ukuthi abagulayo bahambe ngabe noma baye kuphi ebaprofethini bamanga babanike imithi engabasebenzele balathela inkinga na kuNkulunkulu uthi hamba ebaprofethini uthi hamba elokhu njaneni kwabafundise ebandleni bakubeke bakuthandazele uzakuphila ilicebo uNkulunkulu analo le and liyabasebenzela abantu abanjani abalikholwayo umkhuleko wokholwayo uyakumsindisa ogulayo inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona so ke uNkulunkulu ufuna umuntu okholwayo akhuleke bese yena uNkulunkulu ayareact no matter lo muntu loyo ungene ezonweni lento le akuyo it's because of ama actions akhe God is able to help that person asibuyele kuNkulunkulu akushiwo la ukuthi uNkulunkulu uzosiza ngoba nakho unganasono uNkulunkulu uzokusiza ngoba nakho wenze kahle iBhayibheli lithi uNkulunkulu uzosiza umuntu ohambayo ayendlini kaNkulunkulu ayocela umkhuleko and mabemkhulekela uNkulunkulu uyasiza lo muntu loyo uNkulunkulu uyasusa izono khona omunye wayegula bayambuza bathi Jesu yingani lo muntu lo negula athi uJesu cha hayi ngoba nakho emhlabeni noma izono zobaba noma khona ukuba kwenza but uthi cha khona kuzobonakalisa amandla kaNkulunkulu and namanje uNkulunkulu usenalo lelo cebo lelo uIsaya uyakhuluma ulona uJeremiah uyakhuluma uJeremiah 29 verse 11 uthini ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani usho uJehova imicabango yokuthula kungeyobubi ukuba nginini ke isikhathi esizayo nethemba esingisi sithi for I know the plans I have for you uNkulunkulu yohleze nawo amacebo ngathi uNkulunkulu yohleze njani esicebela esenzela ini ama plans and okwethu nje ukuthi senze njani siwalandele simlandele uNkulunkulu automatically sizokwenza njani sizosinda siyamethemba yini uma ungamethembi then usenkingeni uzobhubha ezonweni zakho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu bakhe sometimes mayefuna ukusiza abantu wabonakala ngokuthini akhethe indoda eyodwa uAbraham wathini Abraham isizwe sakhe ayisithanda sasesimoshakele wathi ngizokhetha nangu Abraham ngimkhiphe ngimuse kuphi ezweni elithi ngiyoqala kahle indawo yami so nawe mhlambe efamilini yakho kumoshakele uNkulunkulu uyakwazi ukukhetha wena wedwa ahamba yoqala ngawe enzisi ilokhu isizwe sakhe asimethembeni uNkulunkulu unamandla uyakwazi ukwenza mawufunda uIsaiah 55 namanje ngisenokumfunda mangisenkingeni mangingaboni kwenzeka uverse 1 up to 12 we nina nonke enonileyo wozani emanzini nani eningenamali wozani nithenge we nina nonke enonileyo wozani emanzini nani eningenamali wozani nithenge nidle wozani nithenge ngaphandle kwemali yebo iwayini nobisi kungabizwa lutho uNkulunkulu lana uthini elesingisi lithi you come and you buy without money lithi uyakwazi ukuthenga ngamandla kaNkulunkulu ungenayo imali uyakwazi ukuthenga iwayini uyakwazi ukuthenga inubisi uphile lithini ni uverse 2 nichithelana imali kukho okungesiso isinkwa nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo ngilaleleni ngokungilalela nidle okuhle umphefumulo wenu ujabule ngamanoni so uNkulunkulu unali icebo more than imali lesijahile more than imali le iBhayibheli lithi it's a source of all evil lithini the love of money is the source of all evil but bonke abantu abenza ukubi inhloso enkulu abasuke bebhekane nayo ukuthola imali bonke basuke benze njani emotive behind everything but kusuke kuyini imali uNkulunkulu ngecebo lakhe mawufunda iBhayibheli uthini nichithelana imali kukho okungesisikho isinkwa
uJesu mayekhuluma nobani noSathane, uthini uSathane? Uthi shintsha lamatshwenzi isinkwa. Athi uJesu umuntu akaphili ngani ngesinkwa kuphela, izwi likaNkulunkulu liyisinkwa. Makukhulunywa ngewayini, iwayini eBhayibhelini it means joy. So ke uNkulunkulu uyakwazi ukukunika ukujabula ngaphandle kwani kokustrugglisha. Asimzameni. Uverse 5 uthini? Bheka, uyakubiza izizwe ongazaziyo nezizwe ebezingakwazi ziyakugijimela kuwe ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho nangenxa yobungcwele bukaIsrayeli ngokuba ukudumisile. uNkulunkulu angaletha izizwe kuwena. Mfuneni uJehova esatholakala, nembize seseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova. So uNkulunkulu iyona ndlela lena abesibekele yona, ukuthi njoba nawe uma unomuzi ubhala umthetho, ubhalela abantwana bakhe, noNkulunkulu naye usibhalele lo mthetho le. Uverse 8 uthini? Ngokuba imicabango yami akusiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisiswe izindlela zami, usho uJehova. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango. uNkulunkulu uthi asibuyele kuyena, sihambe siyothenga without money, sikwazi ukuphuza ubisi ngaphandle kwemali, sibe isiphuza iwayini ngaphandle. Ilona cebo uNkulunkulu analo, ilona cebo uNkulunkulu analo, iwona amandla uNkulunkulu awahlelile. Kodwa adinga ini ukuthi simethemba, adinga ukuthi senze njani simkholwa. uIsaiah 35 from verse 4 or uverse 5 wakhona uthini? Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa, zivuleke nezindlebe zezithulu. uNkulunkulu unawo amandla, unalo icebo lokuthini? Khona isikhathi la, khona indlela akwazi khona ukwenza njani ukuvula amehlo ani ezimpumputhe. Ayakwazi ukwenza njani izindlebe zani zabantu abangezwa ziyakhona ukwenza njani ukuvuleka. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzela, abangakwazi ukuhamba bayoxhumaxhuma lapho. Nolimi lwesimungulu luyakuhuba ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi, nemifudlana kwahlonga sibi. uNkulunkulu unalo icebo ukuthini ongakwazi ukukhuluma ngalelo langiyozwa kalecula, ehlane kwahlonga sibi kuyakubhoboka amanzi, kuyomangala noma ubani. Kanjani kwenzeke kanjani? Ngoba siyazi ukuthi laphana kunjeni, bekumele ngabe kwenzeka kanje. Uverse 8 kuyakuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele, ongcolileyo akayi kuhamba ngayo, kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo, noma beyiziwula abaye kuduka kuyo. uNkulunkulu kukhona indlela, and leyo ndlela ubani? Noma kuthiwa uyisiwula, noma ngathiwa ufundanga, noma ngathiwa engabe noma ekhaya kini niyahlupheka, thiwa uNkulunkulu khona indlela ayenzile, and leyo ndlela leyo yamandla esiphambano, leyo ndlela leyo uJesu. Asimethembe uNkulunkulu uthe sewubuke wonke umhlaba wabona ukuthi this is a solution. Thina si-undermine ini? Isolution yasezulwini. Thina si-undermine ini? Amandla kaNkulunkulu. uJesu yena uthini ngani ngebandla? Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awakulehlula. uJesu mayitshela uPetru uthini? Yena uzokwakha ibandla, and ayikho into ezomelana nani nebandla lakhe. Uverse 19 ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe kuphi? Nasezulwini. uMatthew 16 verse 18 and 19. uNkulunkulu umhlaba nawo ukuthini? Laba abayokholwa indaba yakhe, whatever bayikhuluma emhlabeni ezulwini yenzeka. Mangoba bathi kuyaboshwa izinto ukuthi zingenzeki, nasezulwini zenze njani?
kuyaboshwa makuba bayayikhulula ukuthini engabe khona abantu ababoshwe engabe imsamo yabo kanjani njani labo bantu mabethi abakhulule bayokhulula le icebo uNkulunkulu analo siyalikholwa yini siyamethemba yini uNkulunkulu ngobani lento ekhulunywa lana yini iplan likaNkulunkulu uIsaiah useyazama uku-advise abantu uthi bheka mina nabantwana uJehova anginike bona siyizibonakaliso nezimangaliso kwaIsrayeli ezivela kuJehova Sebaot uthi mina nabantwana bami uyambona ukuthini uyayibona lento ukuthini kuNkulunkulu kunezimangaliso and wena nabantwana bakho nendlu yakhe and mawenza lesi sinqumo uthatha uNkulunkulu wenze njani ikuthiwane amasango ani eHades awakulehlula wakha inamagate asezulwini ubeka ugange lasezulwini lolu ubani uJobe ayelwakhile athi uSathana mina ngikwazi ukuya kuJobe ngobani wena uNkulunkulu umvimbile wena uNkulunkulu umprotectile nawe ke mawuhamba noNkulunkulu kuyoba kanjani uLuka 10:18 no-19 wathi kubo ngabona uSathane ewazulwini njengonyazi bheka ngininike igunya lokunyathela izinyoka nabofezela so uNkulunkulu mawukuye uJesu usho njalo uthini uyohamba phekwezinyoka nani nofezela siyakubona lokho siyakholwa siyamethemba noNkulunkulu noma sibone ngathi uNkulunkulu wenze njani udlala ngathi and ezinye zezinto ozungazi noma ungayikholwa kodwa kumele siyikholwe iBhayibheli lithini kodwa nezinwele zekhanda lethu zibaliwe zonke uNkulunkulu wazi ngisho inani leinwele zethu ekhanda indlela athanda ngayo indlela uNkulunkulu aso serious ngayo khona ubhala yathi uNkulunkulu akozela kalala uhleze egadile emhlabeni uhleze ebhekile thina nje manje mhlawumbe entambama sobe silele kunjani njani uNkulunkulu usasibhekile uNkulunkulu wenze njani usababhekile abantu bakhe asimethembeni uNkulunkulu mawufunda uIsaiah 41:10 ungesabi ngokuba mina nginawe uNkulunkulu unike assurance ukuthi kuyoba khona izikhathi la ungathi ngeke ubone kahle khona ukwenzakalana ungesabi mina nginawe lawo amazwi awanikwa noJoshua kumele angene ezweni thwela ayemthembiselo kuba nzima khona kodwa wathini be strong and courageous ungesabi nginawe ungesabi nginawe elokhe iphinda mawungafunda uJoshua chapter 1 uverse from verse engabe boma verse 8 lapha verse 6 uyaphansi khona lana thini ufunde lencwadi le ingasuki kuwena ubusuku nemini ilezi uNkulunkulu ithembisa asinike zona ukuthi masihlezi kuphi ezwini lakhe silifunda simethemba uNkulunkulu uzokuba nathi uNkulunkulu uzokuba nathi Isaiah 43 bhekani ngiyakwenza okusha kuyakuqhamuka manje angithi niyakwazi na yebo ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi uNkulunkulu uyazi ukuthi khona la esekwalahlwa khona ithawulo kwathiwa into enjengeke yenzeke kodwa uNkulunkulu uthi kulezo ndawo lezo kunezinto esizazi ukuthini engabe mawuyinkabe mawuke wathi uyabiyeka engabe thu uyahlanya engabe noma bazokubulala kodwa uNkulunkulu ufuna lezo zimo enjalo indoda yempilo yaNkulunkulu asimethembe asimlandeleni siye kuyena uma nje siqhubeka sibheka kuJesu amahubo athini babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajaba nasi isihlupheki esakhala so ke lana khona iverse amahubo 34:1 babheka phezulu bakhanya immediately wonke umuntu angakubheka as long as ubheka uNkulunkulu uzokhanya uNkulunkulu uzolenza icebo uNkulunkulu will fulfill his promises and ithembiso zakhe uNkulunkulu anazo ngathi uthi celani khona niza kuphiwa
funani khona niza kufumana, nqonqothani khona niza kuvulelwa. uNkulunkulu usho njalo. iBhayibheli yabona mawusulifundile walazi uyambona ukuthi uNkulunkulu, yazi uNkulunkulu uyohlezi emuhle kukho konke, ezintweni zonke, ebunzimeni bonke esibhekane nabo. uNkulunkulu uyohlezi nje emsulwa. Uyothi noma ufika ezulwini uthi mina kwanje, uNkulunkulu ubheka ngathi mina kunje. Asinazo indlela yokuyivikela ukuthi sithi uNkulunkulu siyamsola, sithi uNkulunkulu wahluleka, asinako. uIsaya futhi yabona mangihlala noIsaya ufundeni ube nomqondo kaJesu, uyobona lapho ukuthi uNkulunkulu unalo icebo ngabantu. Waba nalo futhi even umhlaba ungakanyakaziseki, wayazi ukuthi mina makwenzeka kanje ngizokwenza kanje, njengoba ngithi uyiGrandmaster. Isaiah 46 uthi ngilalele wena ndlu kaJakobe, yonke insalo yendlu yakwa-Israyeli engiyithwesiweyo kwasesiswini, yabekwa phezu kwami kwasesizalweni. Noze niguge nginguye, yebo noze nibe yizimpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunentshatha, yebo ngiyakunithwala nginikhulule. uNkulunkulu la uyayikhomitha uthi soze siguge. Uyambona la ukuthi ngithi yabona mayibhala la uNkulunkulu usuke eyishaya isifuba, usuke ezama ukuyikhukhumeza athini, nginguye, yebo noze nibe izimpunga. Kusho ukuthi uNkulunkulu lana usuke engabe noma eneholy anger, ebona abantu ebona indlela abenza ngayo, indlela abama-undermine ngayo, indlela mhlambe noma abaciciza ngayo, bekumele baqhubeke bamethembe, babuyele emumva, baphakamise isitha, basabe ezimeni la uNkulunkulu ebengayimisela ukuthi basabe khona. Verse 5, niyakungifanisa nobani? Niyakungifanisa ningilinganise nobani? Ningiqhathanise nobani ukuba sifane na? uNkulunkulu uyabuza ukuthi ubani ke lona engathi mani mbhekile nithi hayi lo uNkulunkulu uyalingana naye, lo uNkulunkulu uyafana naye, lo uNkulunkulu angeke amandla akhe akwaziwa, shibe angakhona ukulwa noNkulunkulu. Akekho. Verse 10, engimemezele ngaphambili okuyakuza, nasendulo izinto ezingakenziwa, ngokuthi icebo lami liyakuma, ngiyakwenza yonke intando yami. Thiwani, God proclaims the end in the beginning. Elesingisi lisho njalo ukuthi uNkulunkulu ukhuluma isiphetho ekuqaleni, njengoba kwenzeka kobani koJoseph wathini, wena uza kubusa abafweni. Kwenzeka ngoba uNkulunkulu wayekhulumile and uJoseph wakwazi wakuphila futhi lokho. Nathi uNkulunkulu unalo lelo cebo lelo. Amahubo 21 uverse from verse 2 to 4, akayi kuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele, okulondolozayo akayizeli, bheka olondo Israyeli akalali. Ngeke ngasho ukuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli akuzeli futhi akalali. Asimethembeni. uNkulunkulu uyasazi, wazi ngisho inani lezinwele zethu, wazi yonke into ebemele siyenze nje ukukholwa. Uma ungabheka nje eBhayibhelini, uNoah wakholwa uNkulunkulu, uAbraham wasinda ngenxa yokukholwa ekholwa uNkulunkulu. Ubani? uDavid wasinda, wakwazi ukuthatha isihlalo sobukhosi ngokukholwa ekholwa uNkulunkulu. uJesu naye wakwazi ukuvuka ekufeni, ngani? Wakholwa ekholwa ubani? uNkulunkulu. Wena ke into engakwenza ungakholwa iyona ezokwenza njani, ezokumunca ikusasa lakho. Asikhulumeni ukukholwa kukho konke, ezimeni zonke sengivala nje, asikhulumeni ukukholwa. Kunzima, kumnyama, kubhlungu, but into ebemele siyenze ukukhuluma ukukholwa. U2 Corinthians chapter 4 verse 13 uthini?
lokhu sinawo lowo moya wokukholwa njengokulotshiwe ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma, nathi siyakholwa ngalokho ke siyakhuluma. So ke into ebemele sibe nayo ilo moya wani wokukholwa ukuthi whatever ebhaliwe embhalweni kaNkuluNkulu senze njani, sikholwe bese siyayikhuluma, njengokulotshiwe ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma, nathi siyakholwa ke bese senze njani, siyakhuluma. But thina inkinga yethu ukukholwa, asikhona ukukholwa. uJesu mayihamba emhlabeni kubani uJohn chapter 14 verse 26 and 27 uthini? Kepha umduduzi umoya ongcwele uBaba uyakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele khona. Ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha khona, akunjengokupha kwezwe. Ukunipha kwami inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi. Thiwani elesingisi libiza umoya ongcwele lithi comfort, lithi yini, is a reminder. Uzosenzela yonke everything. Once nje wakholwa uNkulunkulu wathola umoya ongcwele, you have everything. Uhleze nawe. Yabona makuthiwa khona abantu abahamba nezilwane ezibatshelayo ukuthi khona into ezokwenzeka, nawe ke umoya oyingcwele uzoba isilwane sakho ozohamba naso, ozokutshela yonke into ukuthi laphana ungangeni, laphana uzokwenzani, uzokufundisa yonke into, izindlela zikaNkuluNkulu. Abanye bazoze bathi uyathakatha, ngobani? Uzobe uhamba nani noNkulunkulu. Izinto ozoyikhuluma zizokwenzeka, ngobani? Uzobe uhamba namandla kaNkulunkulu, umoya oyingcwele, the Holy Ghost. Asimethembeni uNkulunkulu. uJesu noma ubani mabebhala amahubo bathini? Mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezulu. So iBhayibheli liyasitshela ukuthi thina mawukholwa nje uNkulunkulu, ningoNkulunkulu wani. iBhayibheli likutshela kanjalo ukuthi you are gods. Elesingisi lisho njalo lithi you are gods. Kusho thina, kusho ukuthi kahle kahle sesifana noNkulunkulu, okwenziwa uNkulunkulu nathi singakwenza, okubonwa uNkulunkulu nathi siyakubona. SingoNkulunkulu la emhlabeni, siyakholwa lokho. Ubani? uJohn 4:17, 1 John 4:17 uthi ngokuba njengalokho enjalo yena, sinjalo nathi kule lizwe. uNkulunkulu uJesu njengoba ahamba phezulu kwamanzi, nathi siyahamba phezulu kwamanzi. Njengoba uJesu asindisa ababefile abavusa, nathi sinjalo. Njengoba uJesu wayekwazi ukuphilisa abantu, nathi sinjalo. Ngokuba njengalokho enjalo yena, sinjalo nathi kulelizwe. Lokho bekumele sikuthembe, sikukholwe. uEphesians chapter 4 verse 21 ukuba nikhumule umuntu omdala ongowenkambo yokuqala owonakala ngezinkanulo zenkohliso. So into ebemele siyenze nje ukuthi senze njani? Sithathe lo muntu uhleli la engqondweni yethu, lo muntu uhleli kuphi emicabangweni yethu, nakuphi nasemumva lethu nemsamo yethu. Lithi iBhayibheli asimkhumule lo muntu lo. Verse 24 uEphesians chapter 4 Ephesians, nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Lo muntu loyo esimembathayo ubani? uJesu. Ngakho lahlane amanga nikhulume iqiniso, yilowo nalowo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye. Asimethembeni uNkulunkulu bafowethu. uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe. Sengiyovala nje elami lokugcina umthandazo. Impela ngiyazi ukuthi uJehova mkhulu, nokuthi inkosi yethu iphezulu kwabo bonke onkulunkulu. Konke uJehova akuthandayo uyakwenza ezulwini nasemhlabeni, emanzini nasezulwini nasezinzulwini zonke. Amahubo 35 verse 5 and 6.
impela yambona umbhalo uthini impela uyazi nathi bekumele sifinyelele kulelo zinga lelo and once wafinyelela kulelo zinga lelo ayikho into eyomaphambi kwakho ngiyazi ukuthi uJehova mkhulu nokuthi inkosi yethu iphezulu kwakho kwabo bonke onkulu akaphiki lo muntu uthi bakhona uNkulunkulu uthi uNkulunkulu wethu okuuJesu uNkulunkulu wethu ungaphezulu konkulunkulu bonke ungaphezulu kwezimo zonke konke uJehova kuthanda konke uJehova kuthanda so wena uNkulunkulu angeke athatha lokho akuthandayo anika abanye abantu angani uzonika wena wonke uNkulunkulu uJehova akuthandayo uyakwenza ezulwini nasemhlabeni nasemanzini nasezinzulwini zonke kusho ukuthi yonke indawo uNkulunkulu uyabusa kukho konke uNkulunkulu wenze njani is above asibuyeleni kuye uNkulunkulu unamandla okwenza konke unamandla okusinqobela zonke unamandla okusinika konke esikudingayo amahubo 84 ngokuba uJehova uNkulunkulu uyilanga nesihlangu uJehova uyakupha umusa nodumo ingoma besingidlalile ekuqaleni ithi uJehova uyilanga bayithatha la uJehova uyakhanyisa yonke into noma kumnyama kuNkulunkulu kuyakhanya iphuma lana le ndaba abayiqegelanga abashongo nje umuntu wathi hayi mhlawumbe uNkulunkulu uJehova uyilanga la kukhona khona yena kuyakhanya la kukhona khona yena wenze njani kuyakhanya bongani so ke into nje singayenza asibongeni uJehova ngokuba muhle ngokuba umusa wakhe umiphakade bongani uNkulunkulu wawo uNkulunkulu ngokuba umusa wakhe umiphakade bongani inkosi yamakhosi ngokuba umusa wayo umiphakade amahubo 136 yona engoyedwa owenza izimangaliso ezinkulu ngokuba umusa wakhe umiphakade owenzile izulu ngokuhlakanipha ngokuba umusa wakhe so lana nje lo umbhalo walana waqonda ukuthi uNkulunkulu umqondo kaNkulunkulu umkanjani waba nerevelation ebekumele na yambona nje ukuthi lo muntu lona kusho nje wayehlalele phansi ethini umusa kaNkulunkulu kuyo yonke into ayibonile ezimeni zonke abhekane nazo uphakamisa ini umusa wakhe umiphakade umusa wakhe uphakade ngokuba umusa wa thina ushuthi uyosilahla owendlala umhlaba phezulu kwamanzi ngokuba umusa wakhe umphakade yabona ngathi ngelinye ilanga ngifunda iBhayibheli ngaba nani engabe noma irevelation yani ngangifunda uPsalms 23 ngiyathanda ukumfunda namanje ngisenakho ukumfunda amahubo 23 into engayithola lapha ukuthi lapha kukhulunywa uDavid ukhuluma ngezenzo zikaNkulunkulu so nawe mawungafocus ubheke lapha elesingisi iKing James yabona la lithi he uNkulunkulu loyo uNkulunkulu yabona nje lama ufunda ubani izenzo zikaNkulunkulu izinto uNkulunkulu azenzayo mawuyibala uJehova umalusi wakho and lokho akufune wena nje vele ukukholo lo and ngoba uNkulunkulu umalusi wakho wenze njani awusweli lutho mawufunda uverse 2 uya ubani uNkulunkulu umsebenzi kaNkulunkulu akusuwena ozohamba wenze njani uye emadlelweni ehlazo umsebenzi kaNkulunkulu loyo yena abuye futhi enze njani uyangiyisa yena uNkulunkulu he ngasemanzini okuphumula aphinde futhi yena ngoba uyena uverse 3 uthini ubani uNkulunkulu ubuyisa ini umphefumulo wakhe aphinde futhi uverse 3 mawuqhubeka uyangiho yembona imisebenzi kaNkulunkulu ziningi izinto azenzayo sometimes siyazazi sometimes asizazi kodwa lokho akumstop ukuthi enze njani aqhubeka azenze so ngizovula amehlo lana bese ethini ke esebheke zonke lezi zinto uNkulunkulu azenzayo bese yena uDavid athina ayi mina ke kushuthi noma ngihamba ethunzini lani lokufa angesabi lutho angesabi ukubi ngokuba wena unami
intongo yangibona lo muntu waba na umqondo wokwazi uNkulunkulu ukuthi ubani, wakwazi ukufunda iBhayibheli, wamethemba, wambona. Aphinde futhi athini, wena uNkulunkulu wenze njani, ulungisa itafula phambi kwami. When you prepare a table before in the presence of my enemies. Uyambona umuntu lona ukuthi wayesemazi, bemele sifinyelele lapho. Nathi bekumele sifinyelele lapho, sibe nalowo umqondo loyo. Lo uDavid abanawo, le revelation abanayo uDavid, nathi bekumele sibe nayo. Sengivala nje uRomans chapter 8 verse 1. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. iBhayibheli liyasho lithi angeke usalahlwa mawusenkosini uJesu Kristu. Akusekho ukulahlwa kwabakunkosi uJesu Kristu. Leyo nto leyo bekumele siyithembe. Lo mbhalo loyo bekumele senze njani, siwazi, siwukholwe futhi siwubelieve ukuthi mase senkosini uJesu Kristu, nothing, ayikho into enjani engasithatha ngesurprise. Angeke uNkulunkulu enze njani, asilahle. Mawufunda uverse 2 wakhona la ithini, ngokuba umthetho kamoya ukuphila uKristu Jesu ungikhululele emthethweni wani wesono nasemthethweni wani wokufa. Simethembeni uNkulunkulu. uNkulunkulu unecebo elihle ngomhlaba. uNkulunkulu wenze konke, every possible thing. Ayisazile ukuthi sizodlula einkingeni, sizodlula kuma challenges, sizodlula kuphi ezimeni ezinzima. Yena wenza ini, icebo. Mawufunda lana ubani umculi lona ubani, uXolo Mncwangu, uyacula ngaye uNkulunkulu. Khona ingoma yakhe ethini, umuhle baba ngiyabonga, silalele. Uyazama ukucula ngayo, uyaveza ubuhle bukaNkulunkulu. Yonke into idumisa uNkulunkulu, yonke into ibonga uNkulunkulu, yonke into ithi umuhle uNkulunkulu. So nathi besingavumelana naye, sivume sithi uNkulunkulu umuhle, bese siyamlandela. Automatically uNkulunkulu uzozibonakalisa. No matter in what situation, God is able. God will do it. He has done it. He will do it. He will forever doing it. Ngiyabonga. Baba siyavumela, Sheba